ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asenze isibalo esisiphiwe sibone ukuthi sisompetha na basenza ibalo zama-angles. Siphiwe lana ukuthi asifune uMON. Siyabona nje ukuthi uma sewubuka lo mdwebo uyafana ncamashi ne-right angle. Asisebenzeke kodwa-ke singasheshe sijabule kakhulu. Uyabona uLOM kuthiwe wakhiwa u2x plus 46. Kwathiwa uMON wenziwa nakudwebela u3x minus 6. Uma thina sesibuka lesi sibalo esinjengalesi siyazi ukuthi noma yini emele siyithola noma yini esingayithola ayikwazi ukudlula u90 degrees ngobani uma siwubuka nje lo mdwebo i-right angle nje izimele. Ngaphandle ke kwaloko uma besebenzisana bazoba njani? Bazoba ama complementary angles akhipha u90 degrees okusho kona ukuthi ncamashi ayisiyayibona into yethu basiyibona. Asibone ukuthi sisebenza kanjani. Bathi basifuna uMON, angithemba ukuthi bawufuna ngama degrees ngoba phela sisebenza ngama degrees uma senza ama angles. Sino 2x plus 46 plus 3x minus 6. Na kanjani kuzomela usipheni? Usiphe u90 degrees. Athi ngubhale ngapha 90 degrees. Asisebenzeke. Sisenze isibalo sethu njengesibalo nje sincanyane silula. U2x wethu no3x uzosipha u5x. Sibe no 46 minus 6 minus 6 uzosipha u40. Kusheshe kuyicacele nje. Base sesiba no 90 uzosusa u40. Yabona ukuthi u40 bethu bazosusana base siba nesimo sokuthi u90 wethu sesizodinga ukuthi ususe u40 uzoshiya no50. Uma usushiyile ke no50 ke sesino 5 minus divided ngo5 okuzoluba kulula nje ukuthi x wethu ungu10. Akusiyona ke kodwa impendulo ke lena. Sekuzomela siwuthathe ke lo 10 wethu siyoqhuma la esikhaleni sika x khona ngoba bafuna nibona bafuna i-degree ya MON. So uthatha uMON wethu ke 3x minus 6 sesiyazi esikhaleni sika x kuzomela sifake bani u10 ngakho sekuzoba u3 times 10 minus 6. Kokukhulu ukusheshsha ngiyazi ukuthi nje impendulo sungayimemeza. Usipha wona u24 degrees. Saqeda kalula.